Isho ukuthi ngiyakwamukela. Hore ke a o amohela. Ngena. Kena. Kwenzeka into engakaze Wa etsa ntho e sa etsahalang e sa tseba ho etsahala pele. Ukwamukelwa komuntu Ho amohelwa. Noma ubani obonakala la igcekeni lenkosi. Le ba ke mang a bonahalang mona Engabizwa. a sa bitswang lebaleng. Umthetho. O bua molao. Kodwa usinokudla Ba ho ila dijo le nokuyingcwelisa. le Wenza le nto. ho etsahala tjena. Wenza into ephambene Wa nomthetho. etsa ntho e fapaneng le molao. Wakuhlomile uvathile Ba uvunulile. o kenya o Inkosi kenya. yalule intonga Ba yakho. ba alula molato wa hao. A rola ka eng? Ufuna. O batla eng? Woza. Owe. Woza. Owe. Woza. Owe. Woza. Owe. Woza. Owe. Waze wayohlala. Ha ba dula. O lla ka eng? Ufuna. O batla eng? Uma kukuhle enkosini. Ha ha le hotle Morena Modimo. Inkosi izongenzela Monna wa hae o tla mo etsa e bang wa o Cela batla. inkosi Ke kopa Morena noHamani le Hamane beze edilini ba tle engililungisileyo. moo ke lokisitseng teng dijo. Ye bazalwane, Baina. i-date yokuqedwa kwamaJuda isiphumile. Date ya ho qeta Majuda e se tswile. Baye edilini. Ba ya ho feast. Akajabulanga uHamani. Ha ya thaba Hamane. Kwagida amathumbu eswini. Ke re le maleng wa hae o no utlwahala ho thabile. Ethi ubani omunye A ke mang e mong? ngaphandle A kwakhe. ka ntle ho wena, ka ntle ho nna. Uyaxoxa lapha O tsa bua mane. kulaba abahlale beyibuza. Bane ba ntse ba ipoza. Bethi sekukuphi manje? Ba re so le kae hona Sifuna tje? ukuzwa Re ama-latest. batla ho utlwa tsa ho qetela. Indaba isematheni. Phela tebana ena e mane. Ozereshi Ba boZereshi ba ayiseshiya uNaamani. ha ba sa shiyo Naamane. Wathi imina kanti ngisetafuleni A re ke nna ne ke le tafoleng ya Morena. Ke nna feela. Nna feela. Nna feela. Yini into esisele manje? Ho setse ntho e le nngwe feela jwale. Ukubona lo Merodekayi. Ha se ke bona re Merodekayi eo. Azokuthi ukuthi O a ipabola hore qhefu ho nna. impilo yasezweni Ke leyo. bophelo ba lefatsheng leo. Bayabulalana. Ba ya bolahana batho. Bayaxoshana, bayaqedana. Ba ya qetana Ngoba omunye lefatsheng. akaphumule bona omunye Ba saphila. phumula bone maphila. Ezweni indaba kwelinye izwe. A tlo a tlo temana e nngwe ho thwa ho no shwe ho no shwele e mong ho shwa e mong. Ebulawa omunye. A bolawa ke e mong. Efuna isikhundla A somunye. batla temana e nngwe ho Uma yona. engasasitholi. A sa thola. Kuthiwa waphahluka. Ho na phahluwa. Ngaphandle kokucabanga. A sa nahana. Awu! Au! Mina Nna ne bengiyibulalela. ke ipolahela. Ne ke ipolahetse. Akasasitholi nesikhundla. Ha sa thola le temana ena. Kgathe o o bolaile. Baina. Bathi oZereshi benzele umkhwelo owu-50 meter high. Ba re bo Zereshi o entse ntho e phahameng Ufike nje ukhulume meters. enkosini ukuthi abasheshe bathathe lo Merodekayi bamhenge lapha. Hore ba mo nke ba phakise ba mo shebe mane. O thabe. Sekuyisiqalo. Ho se le temana ya pele ya mohla 13 ona o tlang. Wenza umkhwelo washesha. Ba re phakisa a etsa phakisa le yena. Wahamba. A tsamaya. Bazalwane. Baina. Kwakufikwa lapha. Ho no shiwa Kanti moo. lesi sikhathi Kganthi ka nako eo. senza inkosi ayangalala. E etsa morena a se ka robala. Sekusebenza imithandazo. Ho so sebetsa mo thapelo ena. A se ka robala Uyavula morena iy'ncwadi oo. zesikhumbuzo. A bula mangolo. Wakhunjula A ukuthi bula, wa kukhona hopola. umuntu owatshela inkosi ukuthi khona abafuna ukuyibulala. Hore ba teng ba batlang ho e bolaya. Inkosi yayisithi wenzelwani konje lo muntu? A re o etsetswang motho e ka etsang kajeno? Wenzelwanga lutho. Ha etsetswa lutho. Hayi kwathi ekuseni Wa re wa re hoseng inkosi lokhu ihamba ayilalanga. ha robala ha robala morena ha robala Ithi morena. uzokwenzelwani A re lo o muntu? etsetswa motho Lo eo. osenqunyelwe E bang o bileng o lokiseditswe ntho ena. Wathi ey'ncekwini zakhe A re ho batho ba mo thusang. Ke mang a bang o teng? bathi uHamani Ba usefikile. re o santsane a le teng. Ngena ngene. Ho tjhetjhetsa Umuntu ngakeng. owenza le nto. Motho a etsentse ntho ena, o tla etsetswa eng? Ah, uHamani Hamane a tsa ikotla sefuba, a phahamisa Ubani matsoho. omunye? A re ke mang e mong? Ngaphandle kwami. Ka ntle wa ho nna. Bazalwane Baina, ukuyiphakamisa ha o iphahamisa, uzothotshisa. o tla theolwa. Uyithaba. Ha o ha o inyenyefatsa, o tlo phahamiswa. Wathi ufanele agibele ihhashi lenkosi. Tshwanetse a palama Afake indodotho yenkosi. a kenye di-ring tsa morena. Agqoke ingubo yenkosi. A kenye kobo ya morena. Agibele ehhashini lenkosi. A behe phepereng ya Kube morena. khona omunye Ho be teng e mong ozohamba phambi a kwehhashi. tla tsamaya Ahambe ememeza, athi uyokwenzelwa kanje. Umuntu inkosi ethanda ukumdumisa agijime. Wayesethi-ke inkosi, thatha uMoridekayi, wenze yonke into eshiwo wena, ungaphuthi neyodwa. Waba yena ibhomu, bazalwane, uthi ingagijime phambi kwaMoridekayi, egqoke ingubo yenkosi, egibele ihhashi lenkosi, ephake indandatho yenkosi. Lo muntu asebheka umhlaba ukuthi uyaphela. Unjalo umkhuleko, ushintsha izinto eseyidlalile. Futhi-ke wona lo wokuzila ukudla, bazalwane, Wona wona wa o ila dijo. Awushayi eceleni. Ha o otle ka thoko. Sifike ekupheleni. Fihle mafelelong. Ayibalekeli inkonzo yokuzila O ukudla. se ka balehela o fasta. Ungezwa amadimoni ethi uzofa. O se ka utlwa matimona a re o tla Mina shwa. ngake ngezwa umuntu owayeyiboshelwe nje eyisiboshwa. Ne ke bone motho ana Kuthiwa wayeka ukudla, hayi ngoba efastile, kucelekile nje ukuthi ngeke ngikudle ukudla o na kwakanje. jwale hore a di jele. Wafa ngosuku luka-60. O na ha ke a utlwa ho thwe Ubona o ukuthi usungabulawa nje u-3 e days. wa bolawa ke 3 days. Uzonqoba ngani? O tla thusana jwang? Hobane motho o thusela ka Morena Jesu. Sesiyothini na? Se re tla reng na? UmKristu engakithi. Haebane Kristo ba le ho rona, ke mang a emelana le Yena rona? ungayigodlanga eyakhe Yena a sa tshwarang ya hae. wayinikela ngenxa yethu. O nanehele ka ka ngwana hae ka o ka ba ka eng? Kuba ngasiphi Hore a khona se ka re ya kaofela. Kanye nayo. Kanye ha le yena Jesu. Luka 1:37 Luke uthi 1:37. akukho lutho Hore ha o letho olungenzeke ho sa ho sa tlo etsahala. lutho Niks, lutho niks, lutho. Niks. Wena nje usuvilapha, Wena se ka ba thatha i-stand ngempilo yakho, phahama ka bophelo ba Ibeke hao. phansi. Beha phansi bophelo ba hao. Thatha le nkonzo yokuzila ukudla Nka temana ena ya ho ila dijo. ungenanzondo la, O se teng o mo hloileng. ungenansono, O se ba o teng o bang o wa sheba ho etsahalang. ukuba umama O dumetse ho ba matla. ukhulunywe noma Ho yini. buellwa ke eng ka wena? Thatha lesi sikhathi. Nka temana ya ho lwana. Sibhidliza iy'nqaba. E bang e bula kaofela dintho. Kwathi edilini lesibili, edilini lesibili, hayi akabange salidla lelo. Ha ya ja. Bese efika nomkhwelo Ha sa fihla ukuthi noma umhla ka-13 ungakafiki, motho a ka di-13. Kodwa nje inhliziyo yami izoba right uma ingasekho. Mpane pele ga itla ba ratha le siko ena. Baina. Umkhuleko Thapelo wokuzila ukudla, ya ho ila dijo. ungadli ungaphuzi O sa ja o iy'nsuku sa nwa. ey'ntathu, Matsatsi a mararo. ushintsha izinto eseyisayiwe ezingasenakushintsha. E bang ha sa Kodwa umkhuleko Mpane thapelo wokuzila ukudla, ya ho ila dijo, ukungaphuzi, o ska nwa, ukungadli, o ska ja, ukubeka phansi impilo yakho, o beha fatshe bophelo ba hao. Ushintsha izinto, O shintjha dintho, ushintsha imibuso, o shintjha mammuso, ushintsha izinto o shintjha ezingenakuguquka. dintho tse sa tjhentjheheng. Bantwana bakaNkulunkulu, Bana ba Morena Modimo, uma unqoba, haeba o a nqoba, unqoba sengathi wena o wehlule. ba ka wena a hlotse. Yilapha amandla ethu ekhona. Ke moo mahlake a rona ba a leng teng. Ngimangala ukuthi E 1965 ke makala ka 1965 inkosi yazambula kimi emntwaneni. Morena o na ntlhahise ho nna ke na le 9 years. Ngamukela uJesu, Ka mola Morena Jesu, waba inkosi a ba nomsindisi Morena le wami mopholosi wa ka. Phakathi ebandleni lakithi Moo ne eLuthela. ke le teng Luthela. Ngoba ngokokusonta ngiwumLuthela. Hobane ka kereke ke Moluthela. Ngangineminyaka ewu-9, Ne ke na le 9 years. Kodwa ngiyamangala Hobane ke a makala ukuthi ngilunguza ishumi lika-7, hore mao ke shebile ho 7, ngiseme ekukholweni Satane ke eme ngoJesu, ka Jesu, ngoJesu, ka Jesu, ngoJesu. Ka Jesu. Ngoba kuJesu Hobane ho Jesu akukho lutho olungenzeka. Ha ho lo sa etsahaleng. Kaningi impilo yami ilengele Ke ethuneni. hangata bophelo ba ka bo shebile ba shweleng. Unqoba ngayo uKristu. Hobane motho o nqoba ka ena Kaningi Jesu. impilo yami Ke ihlaselwa. hangata ke tsitsinya. 205 impilo yami ihlaselwa. igama Ke ekamelweni. lipangele o fihla motho a bolayang. Awuphongolo ngithunyelwa amazulu Wa wa ukuthi wa angihlabe ditlhatla. ngibone ngaso leso sikhathi. Gore ba mmolaye ke shwe ka nako Kodwa eo. bazalwane kuze kube manje Ba dube be hona tjena. uNkulunkulu wamabandla Morena wa uJesu mabutho, Jesu wa waseNazaretha Nazaretha. ngamandla avuka ngawo Ka matla a tsohileng ka ona ba shweleng. Ngimile ngiyaphila. Ke eme ke a phela. Ngisazophila. Santsane ke tla phela. Angiyukufa. Ha ke ha ke na shwa. Ngizophila. Ke tla phela. Ngimemezela isahlulelo Ke senkosi. hwelehetse hlile tsa tsa Morena. Asilwi ngenyama, Ha re lwane ka nama. silwa ngey'khabi zikamoya. Re lwa ka di-weapons tsa Jesu moya. wanqoba ukufa, Ke yena a beng nqoba ithuna. le lebitla. Kodwa kanqobanga nje. Mpane ha ka a hlola feela. Banna nna batla a theohele tulong ya ba Shaba shweleng. ukuthi kuphelile. Ha o thwa o fedile. Soba njani indaba yakho? E tla ba jwalo le tsela ya hao. Ifike labetha abantu it's done. Moo bathong ba taba ya hao e fedile. Khathi beqala. Kganthi ya qala. Angizami ukukumotivate. Ha ke a tla o tlo Kodwa motivate. ngizama ukukutshelisa Bane ho jwetsa ukuthi lentswe. noma uhamba usenyameni Le ba o tsamaya o le nameng. Ungalwi ngenyama. O se ka leka wa lwana ka nama. Noma seigama O se ke wa dumela le ba le reng. O se ka le ntsha. Kwakunobhuti wami ongilamayo Ho no le teng abuti wa ka a hlahang ka moraka. le emakhaya la sazalwa khona. Moo mahae re tswelang teng. Kwase kuthi umakhelwane okuthiwa waqala wafike wahlala endlini zikama wami zika-1949 Makhelwane a ka na dule moo ha o tsamaya mme wa ka ka wasenethola 1949. umakhaya. A haha moo. Manje-ke lo mama ufuna le ndawo kwakuthiwa yakithi. Manje mmena o e batla tulong ya ba ke ya hae. Sort of iplaza. Hobane ke polasi ke taba e bulehileng. Umfowethu-ke kuthiwa wayesefaka abantu. Abuti wa ka a kenya batho a santsane a Wafaka phela. abantu ukuthi A bakhe. kenya batho ba hahe. Wamfonela loya makhelwane. A mfounela makhelwane. Wathi wesisi A re ausi thatha umkhwenyana nka monna wa hao. usho ubaba uMadlala. O sho ntate Madlala. Nize Le tle. nizobamba indawo Le tlo tshwara tulo yakwalanga ya halanga. ngoba umbuso umfowethu ongulamali Hobane abuti wa hae ufuna ukufaka abantu o batla ho kenya batho tulong. Uyaqamba uyafa. A re a hlokahala. Indawo sefaka abantu. Tulo o sa kentse batho kaofela. Bese ngisheshe ngiphendule. Ka shesha ka phakisela Wathi maraba. ngigane kumlevi Ka re ke nyetswe ke Molevi. akanafa ngisho endlini yakubo. Ha na tulo le tulong ya Ngeke hae. azothatha amafa kwalanga. Ha ke ka nka mafa a halanga. Mina-ke nje ngu-zero. Nna he ke not. Angibangi ifa nabafowethu. Ha ke ha e ntho e ke e batlang. Khululeka-ke ma. Lokoleha Bantwana feela. bakaJesu sesithandaza. Se ntse ke rapela bana ba Jesu. Kwaphela 2 weeks. Ho no fela only 2 weeks. Kwaba nomhlangano e-RUS. Wa ba teng diphutheho RS. I-RUS isanda kuqala nje. RS sa tsano qaiqala. Sahamba nobaba saye Ra eManchester. tsamaya le ntate ra Manchester. Siyothenga izitsha Lo reka zomhlangano. dijana tsa phutheho. Bathi siyiphakathi. Ne re le hare. Wamemeza umakhala. A hweletsa Wathi founela. tere, tere. Yalla ha ho Tere, tere, tere. Yalla hape. Thatha. Ka e nka. Ngathi ngiyavula. Ka ke a e bula. Awuyilo mama. Kanti ke mme eo. Athe ubhuti wami. Ka re abuti wa Ufuna hae. uyaqamba uyafa. O batla a rua shwa. Usafaka abantu. O sa kentse batho tulong. Ngathi ayibongwe. Ka re ha e Ngoba bokwe. noma ubani. Ka re bao ke mang? Ngithi ayibongwe. Ha e bokwe. Ngelinye ilanga ngake ngafanelwa yidimoni. Ka tsatsi le ne ke foune ke Ngo-one dibona. ebusuku. Ka 1 bosiu. Ngizwa ukuthi nikhuluma Ke isiNgisi. utlwa re le bua Ngathi Sekgowa. praise the name of Ka Jesus. re ha bokwe Morena Praise the Modimo. name of Jesus. Jesu ha le bokwe. Uhalo wami loyo. Ke be lehalo wa hae. Asilishilo. Hape Ngathi leshilo. uyangishisa. A wa nshisa. Ayibonga Nkosi. Morena Modimo a bokwe. Awu amen sisi. Amen. Amen. Ngithi angisho Ke re ha ke tjho dadewethu ausi wa ka ukuthi manje sekuvele ingozi. hore jwale ho hlahile kotsi. Ubhuti wakho umbuso Abuti wa hao mmuso ubulawa abantu o ebusuku. bolawa ke batho bosiu. Kuphela iviki lesibili Ke beke ya bobedi. lo makhelwane ethe Makhelwane a shilo jwale a re ho nna. ufuna uyaqamba O batla a re o a shwa. wayesehlale more than 30 O na se o na sa dutse 30 years kaofela. waze washona ubaba A ba hlokahala ntate. wahlala A dula. uyaziwe O O a tsejwa tulong. Ubulawa zingane zomndeni. O bolawa ke bana ba Ezithi family. ngokusho baba. Ba re ha re ba re ba ntate Sokwembuzi. ba ne ba mo silahe, ba mo hula. Waze wayotholakala kude. A tholahala hole. A silahuwe jwalo ka Nayi point yami. Uma kufika lo mbiko endlebeni. Ha o fihla taba eo. Axoxe nalapha kuMadlala. Ha so tjhe le ntate Madlala. Kwakhuphuka into la. Hwa teng ntho e nyolohang Into ekhuluma. Itse bua. Mbuze. Mo botse. Mbuze. Mo botse. Ukuthi lokhu yini. Hore ke hona hoo na. Ade kusho. O ntse o tjho. Wathi masebula. Itse ha o le molaleng. A re motho wa hodimo. Wena unqoba sengathi uyahlulwa. Wena o nqoba ka re wa hlolwa. O se ka le ntsha la theoha. Angizange ngilikhiphe. Ha ke a le ntsha. Badinga abazalwane kuphuma imali yetende. Ha batla ho utswe tjhelete ya tende. Badinga kuphuma imali yebhokisi. Ho utswe ya dibokoso. Badinga kuphuma imali yegrosa. Ho utswe ya grosa tjhelete. Ngoba senixhumene noma wengane. Hobane se ke kopane le mme eo se ba di bolaileng Bathi abuti wa ka. sisazi sizobe. Ba re ha o ha re tsebe re tla etsa Iy'ngane jwang. zisifake ehlazweni. Bana ba re kentse lehlazong. Ezabulala uyise. Ba bolaya ntate wa bona. Kade zahlala. Kganthe kgale ne di dule le yena. Asazothatha Ha re tsebe re tla nkang re kopane le eng. Le se ke la kgathatseha ka tjho jwalo. Ningayithukutheleli. Le se ke la kgathatseha le tshwareha hampe. O fedile matsatsi a hae lefatsheng. Abuti wa ka o fedile Umuntu matsatsi. azahambe nesandla A seyingane. tsamaye ka matsoho a ngwana. A bana ba hae o fedile matsatsi ka tjho jwalo. Wadinga ubaba uMadlala Hwa tlameha ntate Madlala a ntshebise. athathe A abazalwane nke baena. uyongcwatshwa. Ho bolokwa. Mfowethu obulawa Abuti wa ka silakgong jwalo ka. Umuntu oqale ngafika ngambona lapho yilo mama E ke mmone pele ke mme eo. athe umuntu A wasezulwini etse motho a lehodimo. isikhali sikamoya Mpane ntho ya utlwa. ungabuzi O ska botsa. ukuthi lento ilokade Hore ka o iphone o no tjho ke yona na. Ngiyamthanda Ke a bazalwane mo rata baena. akasona isitha sakhe. Ha se yena ba mohloyane le Yenzeka yena. sifonelana. Ho etsa re founelana. Angikhulumi lutho ngokufa Ha komfowethu. ke bue ka ho shwa abuti wa ka. Noma sihamba sisenyameni Le ba re tsamaya re le nameng. asilwi ngenyama. Ha re lwane ka nama. Asilwi ngenyama. Ha re lwane ka nama. Ngicela ukukubuza ukuthi masenilwe ngamazwi naze nayofaka necourt. Ke kopa butswa le lwane ka mantswe la fihla kena la ya court la hodimo high court. O thola eng? Cela ubaba eze phambili. Ake sikhuleke. Baba wethu